uMaskandi umise izinhlelo zomculo enengwa ngabamdicelela phansi. Nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezo. Elami igama ngumfeza Ntuthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede. Ngala kwethu-ke bakuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, sophinde ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Omunye wabaculi bamaskandi abahlonishwayo endimeni omculo imfeza emnyama esedalula ukuthi ukudicelela phansi kwegama lakhe usola ukuthi kwenziwa ngabantu abathunywa ngabaculi abathile endimeni. Sekwenziwa nquma ukuthatha ikhefu emculweni ukuze alungise isimo abhekene naso. Usho nje engxoxweni ekhethekile nesoleze emva kokuthi abhale ekhasini lakhe lika-Facebook ukuthi yena nabaphathi bakhe sebenquma ukuma ukukhipha umculo ngenxa yezizathu ezithile owenza abanye babalandeli bakhe basale bedidekile futhi baphatheke kabi ngoba bezitshela ukuthi useyeke umculo. Uhlale phansi nabaphathi bakhe bavumelana ngokuthi-ke bathi ukuma kancane emculweni badedele bonke laba abantu abahlale badicelela phansi igama lakhe ukuthi baqame bona baze badele, ngoba-ke sebabonile ukuthi-ke mfiseli nezo kuhle kuchaza imfezi eqhubutheke sekuyisikhathi eside ethule ebuka labantu ekholwa ukuthi-ke ebasetshenziswa ngabaculi abathile abangamfuni endimeni ukuthi-ke bamkhulume kabi ey'nkundleni zokuxhumana futhi bagxeke nomculo wakhe ukuze angalungela yiluthe. Isenzo salabantu siwuphazamisa kakhulu umqinqo womculo wakhe ngoba-ke uthi njalo uma sekumele akhiphe umculo omusha bese beba nezinto ezingezinhle abazishoyo ngegama lakhe nangokucula kwakhe kwenza kuphazamiseka indlela asuke ahlele ngayo ukwenza njalo ngomculo wakhe ukuchaza imfeza emnyama. Uthena kuba-ke ekuqonda ukuthi lokho kuzobaphatha kabi abalandeli bomculo wakhe, ikakhulu njengoba kufanele ngabe manje sebeqala i-album yakhe ebekumele iphume ngephasika, kodwa-ke futhi ubona kungeke kusize ukudedela umculo omusha esesimeni esingesihle emoyeni wakhe. Lokho uyaqinisekisa ukuthi lokhu kuyisimo esesikhashana esizolunga bese izinto zibuyele esimeni esijwayelekile uma sekuqonde konke kuchaza imfeza emnyama eteme elithi Mbilikihli. Imfeza emnyama igama layo lokuzalwa uPhumlani Khumalo wasenquthe emadwaleni eNyakotho eKwaZulu Natal. Lo Maskandi unama-albhamu angaphezu awu-25 ukubala nethi Mona Lisa aqama ngayo ngo-2010 ingoma eyayidla ubhedi yayithi obhuti abahlala ekhaya. Ngaza ukuthi zona izindaba ezihamba phambili ezithinta imfeza emnyama ukuthi usazothatha ikhefu emculweni ngenxa yokuthi kunabantu abathile abadicela phansi igama lakhe emculweni ikaMaskandi. Ngakuthile lwakho uvo ngalolu daba, asivele hlana comment section siqede khona le ndaba. From ila sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nimi nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.